Wesifazane akasivumeleke bazalwane sosona sime ngeenyawo. Oh, Jesus. Ingakho ibandla kufanele libe nezipho zonke libe nabaprofethi. We need to hear inhliziyo kaNkulunkulu, not anybody's heart. Hayi Nkosi, hayi Nkosi, hayi Nkosi. Ingakho Nkosi ngeke ukhulume. Ingakho Nkosi you have to speak. Akekho umuntu ongakhulumela. Akekho umuntu ongakhulumela uNkulunkulu. God speaks himself.